Bafowethu, namhlanje sibhayelwe insizwa. Bafowethu, ethiwe ithe usibhamu wakabiyela isibongo. Usibhamu ukhalaza ngoma wengane zakhe. Ey bafowethu. Ukhalaza ngoma wengane zakhe, ufuna ukuzokala uma wengane zakhe. Usethola amadlela ahlaza ngasothandweni. Ah, kodwa ke sokasidedelene usibhamu akalichaze udaba umfokabiyela menziwa. Esimane Media. Igama lami njengoba besengishilo sengilishilo nje bafunga usibhamu kwakabiyela. Ngibhalele lo hlelo inhloso yokuthi ngifisa ukuhlukana noma wengane. Yabo. Ngesimo sokuthi sekukhona engikutholile engiphila nako okuwumngani wakhe lo ayengifakele yena ekuqaleni. Angikuzwa kahle mfokabiyela. Uthi ufuna ukuzokala umama? Yebo, uma wengane lo engithandana naye. Inhloso yiphi? Ukuthi ngihlale nosisi lo esengithandana naye khona lapha endlini. Masuphila ngapha uphila ngapha kuyathanda ukungalingani, njengomumu uyiphanda nje imali yephanda ayilingani. Akuchazile mina njenganomuntu ongazi. Uphila ngapha uphinde uphile ngapha, angisakuqondi. Futhi uphila kabili wena wedwa. Hayi kunjalo bafu. Indlelana uchazele mina mhlawumbe nombukele ekhaya. Sisi wami Hlezi phezulu. Ngoba usu right, sengiphezulu mina. Hlezi nje Ngoba phezulu. usu right. Wena uyabhenga, ngiyakubona uhamba indawo ke manje. Angazi ubalo kufaka endaweni wena njengoba usubonakala endaweni. Gqoka Galaxy Boy. Uthathaphi uGalaxy Boy wena? Sihlupheka thina nengane yakho lana. Ilethoni ke engingayifuni. Ilethoni nje. Noma mfowethu, mina umuntu engimbone angizile kuzokujaja mfowethu, kodwa into engiyibona i-wrong la kuwena. Uwena umuntu ogangayo mfowethu. Hayi ngokwami bafu. Engikubonayo ukuthi ngivele ngikhiphe le 1000 ngiyamxosha kodwa la ekhaya. Afuna indawo. Umnguni uqwabi. Ungangidakelwa mina, yazi? Ungangidakelwa mina. Ngiyakuvusa. Hayibo, manje sekuma mama. Ilethoni nje. Thula mama. Thula sisi wami. Ngizomoto. Ngiyaxhumana. Ngizowulwela mina lo muzi, ayisindawo nalengane uyazi? Ungibheke kahle mina yazi? Naleli peni lakho ucathule njengoba ubizwa ngosibhamu cathi nesibhamu sangempela yini wena? Ngizokutshela okhethi ke mina lesi sibhamu sakho asisebenzi mina vele. Kade ngangikubekezelela wena. Ngibelezele leli peni lakho lomsizi. Ngijwayela kabi wena. Uyabona nje baba. Awungijwayela kabi. Zonke izinto engibhekana Hey, nazo. ungijwayela lezi. kabi lo mfana we ma we Ngiyitshele Jesu zona ayibo. zonke lezi zinto. Awu bafo bengeke ngithi mhlawumbe uma ngiya kuyena ngithi ngishaya lezi zinto lezi zokubhostanyana kodwa eyi ukukhathala kuningi bafo. Hayi, Khathala kuningi. Lokuvusa. Khathala kuningi. Yakhe incane nje, incane nje nami bese ngiyikhalisa. Ngiyikhalisa into engekho. Ubumthengelani mama? Iphilisi leli liblue leli nami ngatshela umngani wami yena lo. Sikhohlakala lesi esusili.